Singakanani nobekezela. Noma izitha zami. Izitha zami singakanani nobekezela. Ngiyobekezela. Sanibonani, ugogo Mseleku lo okhulumayo, okhuluma ngeindaba ezinkulu ke namhlanje. Okhuluma nje ngeindaba ezibhekene nasekhaya. Uyabona niyazi nani ukuthi kunezinto eziye zenzeke mhlambe ekhaya kodwa ezinganakeki. Ube sekuthi ekugcineni zivuke seziyinto eyinkinga kodwa zingakaze zinakeke. Zigcine khona lapho seziyinkinga zinganakeki ukuthi imbangela yazintoni. Nakho engizoqala ngako nje ngililinganisele ngaka ngithi abantu bayazi ukuthi umuntu uma kuthiwa ushonile ekhaya mhlambe begula esesibhedlela kwafika ekutheni mhlawumbe azanqunywe isandla noma ingalo, iyaye kutholakale isilwane ifakelwe leyo ngalo ngoba kwenziwela ukuthi angahambi kukhona isicubu sakhe esingekho. Ngesikhathi ibuyiselwa leyo ngalo leyo ibuyiselwa ngesilwane ukwenzela ukuthi phela khona kungeke kube umkhokho ozolokwane wenzeka phakathi kwaleli khaya. Sibuye futhi silinganise nakho okunye sizontshela ngakho okokuthi njengokuthi kunomuntu ekhaya mhlambe noma kwakumkhulu nje noma ubani nje kuyenzeka umuntu afice ungaboni noma ngabe ungakanani umuntu ongaboni phakathi kwekhaya ashone mhlambe nanize nilibale nje ukuthi kunomuntu owashona kuleli khaya engaboni. Ngesikhathi eshonile lo muntu, uma wena ungacabanga ngokwakho intoni angayiletha phakathi kwekhaya engaboni kwayena emehlweni, angazange azavulwa amehlo. Iyayibona lento ukuthi kusho ukuthi uma eshona umuntu engaboni, phambi kokuba uzothathwa ayofihlwa, kumele kutholakale isilwane avulwe lamehlo kuqala, avuleke akwazi ukuthi cha mkhulu, mangabe umkhulu ngiyalinganisa. Siyakuvula manje amehlo njengoba usuhamba nje ungasaboni emehlweni. Senzela ukuthi ubone, ungathi noma usunga le ungakwazi ukusibona noma ungakwazi ukusilethela izinto ngoba ungayiboni indlela. Sifuna ukuthi ubone indlela yokuza kubantwana bakho noma kubazukulu bakho. Okay, simvule kanjalo ahambe. Futhi ekhaya kusale kungaphinde kube khona umuntu oyovaleka amehlo noma oyohamba evaleke amehlo. Ngoba into eyenzakala singanakike lapho umuntu ehamba evaleka amehlo singamvulanga. Ingakho kubalulekile ukuthi simvule umuntu, ingoba ngesikhathi esehambile akafani noma esaphila la emhlabeni. Uma esehambile lo muntu esengale sehlangene nabanye bomndeni, abakwazi ngisho ukumthuma noma bethi bayamthuma abanye ukuthi cha, hambisela abantwana naku esikunika kona, sicela uyosinikela bona, ngoba wena mhlawumbe usemncane usazogijima, noma wena vele uzokwazi ukuyobanika, thina sikwazi ukubanika ngoba sibanjwe okuthile nokuthile. Bese lo uzoyithatha lento angakwazi ukuyiletha, uzoyithatha kusho ukuthi kuyoze kube imbombela kuyena ebeke engahambi, ngoba akazokwazi ukuza kunina ngoba akaboni. Niyazi nani ukuthi umuntu ongaboni akakwazi ukuhamba, uyaze athole umuntu ozomdonsa ukuze akwazi ukuhamba. Manje-ke uma esethunywe ngale, ethunywa ngekho umuntu ozomdonsa, uzoza kanjani phakathi kwekhaya eletha isipho asilethile kuthiwa asilethele abantu abakhona phakathi kwekhaya? Ingakho kubalulekile ukuthi simvule amehlo, siphinde futhi sibe sengasekho bese sithi cha, siyayivala indaba yalamehlo avalekile la ekhaya. Sifuna ukuthi bonke abantu bebehamba bahambe bevulekile ukuze bakwazi ukusilethela inhlanhla la ekhaya, ngoba uma bengaboni abakwazi ukuletha inhlanhla ngoba ababoni, kuba mnyama nje nasekhaya. Nothi uyabona ngathi kuyavuleka kena kuphinde kube mnyama, okusho ukuthi mhlawumbe usuke ethunywe washeshe wafika kuwena wayiletha leyo nto, noma wayihlangabeza ngendlela ethi uyihlangabeze ngayo, kodwa emva kwalokho abekho abanye abantu okuzolunga. Wayikhona lapho kubuye kunyamalale kuwena, akasakwazi ukuthunywa ngoba akaboni, akukho phela umuntu ozomdonsa uma ehambele. Uma ehambele ngeke ngithi ngicela ungihambisele lento usibambane, woza ngikudonse, okusho ukuthi kufanele ngihambise mina ngoba kumele ngize ngikudonse futhi. Angikwazi ukunika into ngithi hambisela abantwana lento noma hambisela obani lento, ngoba kufanele ngize ngokwayiwena ngiyokudidinga kuqala, okusho ukuthi ngcono vane siyeke singamuphi lo mntwana lento. Kanti bekubalulekile ukuthi sikuphe lento, mhlawumbe befuna ukuzokupha imoto, uyabona ibiza malini imoto, bebefuna ukuzokupha yona wena ngokuthi awufunanga ukumvula amehlo. Awufunanga ukuthi nihlambuluke la ekhaya, nibe clean, nivale lamanzi amnyama okuvaleka kwamehlo, ngoba kumele avalwe lamanzi amnyama okuvaleka kwamehlo, ngoba lobumnyama lokhu buhamba komuntu engaboni. Kufanele sikuvale kungaphinde kwenzeke noma ngabe ikuphi ukugula okwenzekile phakathi kwekhaya. Babona kathi akubona ukugula okujwayelekile, akukuhle. Kumele masikuvale phakathi kwekhaya kungaphinde kwenzeke komunye umuntu, ngoba kuyenzeka kube kwenzeka kudala, sebeyaze bakhohlwa nabanye uthi sekwaba kudala kuphinde kwenzeke. Akithi akuzange kuvala ngesikhathi kuphinde kwenzeka, asazi ukuthi thina kwenziwa yini, kanti kwake kwenzeka ngalesikhathi kuphinde kwenzeka, ningazi ukuthi into kwenzakalani ekuqaleni. Valani nje, nithi cha, siyakuvala nokuthi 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 okusuke kwenzekile nikubona, ngoba ngakujwayele phakathi kwaleli khaya. Nithi nje siyakuvala, noma ngabe kuthiwa kwakunomuntu owahamba eyileso simo leso nisishoyo, nithi siyasivala, asifuni nokuphinda sisibone sizongena phakathi kwaleli khaya. Nisivale nje, niye niyosimbela umgodi, niyosifaka emgodini omnyama ongenamkhawulo, ukuze singaphinde sibuye sivuke sibe khona phakathi kwekhaya. Kusetshenzwa kanjalo-ke uma kuzosetshenzwa umuntu ohambe enenkinga edingwa ukuvalwa phakathi kwekhaya, noma edingwa ukuvulwa amehlo abheke, bese kodwa kuyavalwa. Izinyanga-ke ziye zithi ziyavala ezinye izinto, kodwa zingavali kuqondane naleyo nto ey'suke zithi ziyayivala. Sonke nje siyavala, siyavala, ngoba mukho umuntu phela, niyazi kanti akekho umuntu oyafuna ukuthi into athi umuntu angiyazi. Cha, abantu kanti akokabeka obala, cha, lokho angikwazi, noma futhi angakukhuluma angakwazi. Ukhuluma into osuke uyazi. Mina njengogogo uMseleku angiyikhulumi into engingayazi ngempela, ngikhuluma ngento engisuke ngiyazi, ngoba ngiyazi ukuthi uma wena usufika uzofuna lolo sizo, kumele ngikusize njengoba bengishilo. Uma sengizothi usufikile ngithi angikwazi ukukusiza, okusho ukuthi ayikho into yami, ayikho lento engiyikhulumayo. Uma ngizokhuluma ngibe ngithi angikwazi ukukusiza, kumele uma usufikile ngikwazi ukukusiza. Ugogo uMseleku namhlanje uyabonga kakhulu ukuthi nilalele lolu hlelo lakhe. Ngiyafisa futhi ukuthi ngelinye ilanga niphinde nilalele, ngoba kuningi eniyokuthola eningakwazi. Uyabonga kakhulu uMakhosi uMseleku, ngiyabonga. Singakanani nobekezela? Izitha zami. Izitha zami zingakanani nobekezela? Yobe.